Hayi baba. Wenze njani manje baba? Ngithola lo. Buka manje. Ngithola. Ngithola ngapho. Uzimisele ngosine Themba. Yawo sinethemba sasesiphusha kahle na into right namanje kusa right. Mawuqhamuka ubhuti kanje eqhamuka nokuveza ukuthi usinethemba uperson wakhe. Abuya naye ekudeni. Because uyachaza usino 2 years bebonke. Kufika ni kwena umqondo nakho. Hayi namangazi into engiyimisa kanjani indaba sinethemba kodwa hayi. Into ekuzokumele ixazululwe nje kahle mjethi. Ngoba manje ngiyabona ukuthi nawe unomoya wokulwa. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami uSitufuzela ngamandla Zulu. So ubhuti wami njengoba ngivakashela kusho ngona lokho ukuthi khona lento angekho right ngayo amuva nje kwi-relationship yakhe noperson wakhe. Kodwa ke uzokasichazela kubanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. So ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ubhuti wabe sibonga? Ngamakhanya. Makhanya. Ubuya kuphi ukuhlala? Empangeni. Ukhulela khona vele? Ngikhulele khona. So njengoba la eThekwini uze ngoba nakho uqonde la kumina usuke empangeni o ukhona la uqashe khona mhlawumbe khona elikhaya lakho ela. Khona la ngihlale khona la. Oh okay. So ngicela ungichazela nihlangane kuphi nomuntu wakho bekumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani? Sihlangana esikoleni ku 2022. Nithe nihlangana nge-2022 nabe nithandana noma mhlambe washela isikhathi eside. Ngiyazazi phela intokazi zakwaZulu zezidrayise nje ngothando kube ngazi usazikuthanda kanti ayingoba nanku singakuthandi angazi ubani owathi usuke uhlukile ngokuthi umfana umshelisa isikhathi eside. So yena usisi loyo wenza kanjani? Uqala kwakho waqala ngokuyitshela. Kuba ngathi akathandi kodwa ngihamba isikhathi kuyizinto ziyathamba. Wena umbona ukuthi kahle kahle uyakuthanda nawe. Ububone ukuthi uyafisa kube nalokho nje ukuthi hayi. Kodwa nje sigcine seyilungile izinto. Mina niphathana kanjani ke? Sanda kuqala ubudlelwano benu bekwenzakala nje phakathi kwenu bawuthi mhlambe khona ngabe kwenzeka mhlambe ukuthi wathi uqalithana naye usuneyikhalazo ngayo kusekhona izinto ongayi understand kahle noma naqala naphathana kahle then isikhathi mase siside senindawonye kwayima uqala ukubona ukuthi ngiyakhala la. Uqala kwethu nje bekukahle nje izinto ihamba kahle kungekho lutho nje ukuthi hayi ngiyakusola ukubhedayo kodwa ngithe ngihamba isikhathi nje ngabona ukuthi hayi no sekukhona ungahambi kahle noma ngingazi ukuthi mina usengamphathi kahle. Okay. Khona la bese shodisa khona? Khona la bese kushoda khona sengafani. Bekwenzakalani? Uqale unothisa ini? Indlela ayiyona nje mangimfonela nje bengabuthi kuba angimthole efonini bengihlezi ngimthola ngaso sonke isikhathi mangimdinga nje behleze khona kodwa ngithe ngihamba isikhathi awusamtholi. Angisamtholi. Mhlambe ungenzeka ukuthi uthe usawumfundi o khona ezinye izinto engaphezulu kwamandla akhe ezimgcina ehleze ekhathele ukuthi uyamfonela usamthola. Ngiyacabanga uwenza nje empilweni. Focus entweni yomculo. Umculo? Umculo nje umuntu othanda umculo. Okay. Ngiqala nothisa lento yakhe nje emva kokuthi ngimhlanganise nomunye uproducer engimaziyo. Okay. Yabo. Ngoba ngimbona ukuthi hayi lento yakhe umculo uyayithanda. Yabo emva kwalokho nje bese umuntu oshintshile nje ongasafani kuqala. Ubengeve mhlamba eshawa ugiga. Mhlamba ungenze ukuthi begiga njalo ehleze ekhathele. Lento yakho ukugigi biba ngama-weekend phakathi kwensuku bekuba nje. Okay. Yabo nje behlezi nje mangithi ngiyamfuna ukukhuluma naye uhlezi uthi unesikhathi sokuya e-studio. Okay. Yo. So ke yini ke le oyibambile ephathekayo njengoba uze wafinyelela ekuthenini usinikeze inamba yomuntu osola ukuthi ngenze ukuthi ngabuthanana naye. Ubambene ephathekayo. Akuyena nje angitholanga lutho kodwa ngithe
sengicele omunye umngane wakhe ukuthi hayi akangisize Okay. ukuthi ngithole ukuthi yini ahlahle le esi-wrong ngaye. Omunye wabangani bakhe Yeah. usisi. Uba igama lakhe? Usinethemba. Omunye wabangani bakhe uSinethemba. Yebo. Nijwayelena kangakanani? Ngimjwayeze uyena nje bekuwumuntu oclose othanda indlela Okay. esizwana ngayo yabo. So uya WhatsApp nayo naye number yakhe. Nginayo inamba yakhe. Okay. So ke uSinethemba uye wenze indlela zokuthi alandelele ukuthi yini abantu asangayo wathola ini. Yawuke wenza ucwaningo ukuthi naye akatholanga kahle kodwa kwangitshela ukuthi hayi kunobhuti abantu ukuzwana ngendlela angayiqondi naye e-studio yabo. Okay. E-studio. Yeah. Okay. So ngithe mangiphenya ezintweni zakhe bengatholi lutho nje emafonini naseyinambeni kodwa ngithe mangihamba ngithole lezi ama-notebook lapho abhala khona iy'ngoma zakhe. Okay. Ngiyangathola enye nje izinto ngabona ukuthi hayi ngathola enye inamba. Mangizama ukuyithatha leyo namba ngiyifonela umuntu ngibuye ngamtholi ngibuye ngimtholi mangikhuluma naye ngimbuza ukuthi ubhuti uba athi ngifunani kuye ngizomenzani. How? Kanjalo nje. Kanjalo. But if le number uyitholile ngenzeka ukuthi mhlambe umuntu nje asebenzisana naye hayi ngoba nakubethandana. Ayi bengeke kanze ngendlela enza ngayo mangimfonela ubezochaza ubhuti ukuthi ubani noma mhlawumbe i-wrong number engiyifonelile. Okay. Yithi ngivele ngimlande. Uzokwazi ukuthola nezinye impendulo oyifunayo. Ayi bangomsiza kakhulu. Sharp. Ngosilandelayo. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilubiza ngokuthi ungifunani umuntu wami. So ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo sofika ukuthi simbuze yona. Kodwa asike sibone ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Alright. Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Owaba sibona? Angamasikani. Masikani. Ubuye kuphi? Masikani. Ngibuya khona eMaritzburg. Okay. Semaritzburg. Ukhulele khona vele. Ubhuti ehleli naye mas? Hayi ngokwami angimazi. Umazi. Uyaqala umbona. Ngiyaqala umbona. Mawuzwa ukuthi igama leshow lithi umfunani umuntu wami and ubiziwe mawubhekile yini nje semqondweni wakho ucabanga ukuthi why ungabizwa ku-show ethi umfunani umuntu wami? Nami ngiyaxakeka ngoba bengingayilindele ukusuka le uta nje kodwa ngizela ukuzozwa nje ukuthi kwenzakalani. Ngicela umlaleleke ubhuti ngoba uyena onolwazi lakho konke mayelana nokubizwa kwakho. Ngiyabonga. Ngizokhulumisana naye. Efethambala. Hayi ku-right bro. Sure. Maza lwenziwa yini ukuthi mangufonela uphendule amasembo owaphendulayo? Futhi manje mawususho njalo usuyangixakayo manje masuthi ngikuphendula amasema ndoda. Ngoba mina namanje ngizozwa ukuthi kwenzakalani kahle. Uyifunani ntombi yami mfethu? Intombi yakhe yini? Ngithi ngiyaqala nokubona ngizazi intombi zakho. Awuma Sinethemba. Muphi uSinethemba baby baningi nje uSinethemba. Futhi uSinethemba urekhode na e-studio awumazi manje. Futhi uSinethemba bethu ngamyalelo umjitha wami nami yabo. Akangitshelanga lutho-ke mina ukuthi khona umuntu anaye ehlambeni kanjani. Ubejwayele ukufika lapha ayibhalele seyirekhodele. Wangitshela ukuthi mina akanamuntu wabonayo nami ukuthi hayi ngingaliyeki lelitho. Hayi futhi azenze isilimo. Uye wathi akanamuntu. Hayi uthi wathi usingile kumina. Oh, okay. Hayi bo mfethu. Kanti mangifika ngizolanda e-studio kanti usuke ungekho mfethu. Hayi kushuthi siyagejana ndoda noma angikuboni ngoba ngeke ngibone wonke umuntu ongenayo nophumayo lapha e-studio. Mina ngizoyizenzela nje into engizenzela yona ngisuke ngihamba. Anathi ngifonela wathi yamazwa. Mfethu. Yabona mfethu angazi noma ufuna ngikutshele kanjani. Yiphi indlela ozoyizwa-ke engingasho ngayo ukuthi wena mjitha angikwazi e-studio mina wangitshela uSinethemba ukuthi usingile. Wena manje usuyaqhamuka nakhona ndiwamazini indoda ngoba mina kade uSinethemba ngamazi. Mhlambe nje futhi uzoyiveza namanje ukuthi uSinethemba khona umuntu anaye eceleni.
Mfethu intombi yami ngiyangijole nayo 2 years wonke. 2 years yimi ngimlethe e-studio ngihlanganisele noSibonelo wamlethe e-studio. Mina ngihlangana phi indoda noSibonelo? Ngoba uSibonelo wangilethela mina umculi. Sasebenza naye ngabona namuthi hayi. Ngokuthi uthi usengidi phela nami angishone khona. Hawu, ngasangixhaphaza lento eshona. Hayi ngixhaphazi bafu ukuthi angeke ukwazi ukungisusa la ngisuka khona le koMaritzburg uzongizisa nje. Uyangisa mfethu. Nakhona ukungifonela mfethu ungifonelela ukungitshela ukuthi ngeke intombi yakho. Futhi ujwayele intombi yami. Shuthi intombi yethu kahle kahle. Ngoba phela ngibiza nawe. Masikani. Yebo. Mayethi yena uke waye umlanda e-studio umuntu wakhe. Bongazi qondana naye serious noma uyaphika njengoba phela kuyaphika emhlabeni. Hayi amazi bafa e-studio. Mhlawumbe ujwayele ukupaka khona lapha ngaphandle noma linde ngaphandle. Mebesuka behambe kodwa nje e-studio nje. Yo. And hayi baba. Wenze njani manje baba? Ngithola lo. Buka manje. Ngithola. Ngithola ngapho. Uzimisele ngosine Themba. Hawu sinethemba sasesiphusha kahle na into right namanje kusa right. Mawuqhamuka ubhuti kanje eqhamuka nokuveza ukuthi usinethemba uperson wakhe. Abuya naye ekudeni. Because uyachaza usino 2 years bebonke. Kufika ni kwena umqondo wakho? Hayi namangazi into engiyimisa kanjani indaba yasinethemba kodwa hayi. Into ekumele ixazululwe nje kahle mjethi. Ngoba manje ngiyabona ukuthi nawe nomoya wokulwa. Akekho right. Mangenze njani ngimiyeke mina ngiqhubeke naye. Angazi kukuwena phela ndoda. Kodwa mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiyeke ukusebenza naye ngenxa ukuthi khona wena. Noma ngamiyeka futhi mase ngimiyekile kuyena oza kumina. Masikani niyasebenza noma niyathandana? Kwenzakalani? Yena umuntu wami yena kodwa njengoba ethi ubafo ngimiyeke kusho ukuthi phela uzothi ngeke nanokusebenza naye. Umuntu wakho uhlezi ese-studio naye sibhala naye. Weba ehlisa umoya. Ehlisa umoya ndoda. Ehlisa umoya ndoda. Awugqoke icathulo zakhe Masikani umcabanga ukuthi mase kuthiwa lesi simo sibheke kuwe. Mhlambe wena bungasithatha mhlambe wena bungasithatha kanjani ngesingakho? Ya ukuthi vele mina ngumuntu nje ongayithatha serious lezi zinto zomjolo bengeke ngize ngithathe iqhathe elingaka ukuthi ngithola. Bhuti wami uhloso siwenze njani? Ngayo yonke le ndaba. Hayi ngiyeka akayithatha aqhubeke naye. Uyamduka? Hayi ngiyeka. So Aphatha baba. Aish. Okay, kulungile kuyezwakala. But mina angizizwa kahle ngesimanga sokuthi ubhalele la ku-show ngoba nakuba ufuna ukusizakala. Wazi ngokuphelele ukwenzakalani ngomuntu wakho. So mawusuthi wena akamthathe. Angazi noma usasho ngoba lakho ukwatile noma ufuna ukudlulisa lesi simo ubhodle angazi ukuthi ufuna ukuthi kwenzekeni. Yini esemqondweni wakho? Abe ngifune ngitholile. Ngitholile bengifuna ukuthi bafazi ukuthi ayiphelile lento. Eish. Maye bafo usho ukuthini ngalokho bafo? Azobonela. Wena usho ukuthi wena usungazi uyilwela impela intombazane wena emaningi ngangaka la ngaphandle. Umuntu lo. Lento show sakungixhaphaza mfethu. Manje ngikhuluma iqiniso nje baba
ngoba uyabona nawe ziningi vele iy'ngcwayi. Nawe nje njengoba uxabana nami, mina ngibange lutho naye baba. Njengoba ngisho ukuthi angikaze ngikubona. Kumina wafika wathi usengile. Izali yangazi kahle. Hhayi, asekho isidingo sokukwazi, manje ngiyakwazi ngoba manje usuyasibeka na isitori sakho, yabo. Mina ngibange lutho naye njengoba nawe manje wena usho ukuthi hhayi angimthathi, kushuthi ngizenze njalo. Akusona nesinqumo esithathwe yimi, sithathwa uwena leso sokuthi So uzoqhubeka nawe Sethemba? hhayi ngizoqhubeka naye njengoba senginikile nje imvumo. Ngiqhubeka naye. Ngicela umkhulule khona ngizoba neshow ukuthi u-right, phephile futhi. Mbuke lapha ekhaya, mina ngazi sometimes siyaba nakho ukungena othandweni ngoba nakho sithi sizoba right empilweni zethu, sihleze sijabulile, kodwa kwesinye isikhathi akuhambi ngale ndlela thina sisuke sifisa ngakhona. So nanoma kuthiwa kuyenzeka ungena othandweni nomuntu wakuphaxa egcineni, leyo nhliziyo leyo yes zama ngendlela zonke ukuthi uphole, kodwa ungayi nenhliziyo eshile elimele komunye umuntu. Mase uqale kahle i-relationship entsha kade uphuma kwi-relationship engakuphathanga kahle, enza sure ukuthi lo muntu osuthanda naye ngaleso sikhathi leso awumbulaleli izono zasemumva la ubuya khona. Cela siphathaneni kahle, sithandaneni, sizelwane. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.